lamazwi bazalwane ambalwa atholakala ku verse 1 and verse 2 ukuthi ngiphakamisela amehlo ami entabeni usizo lwami luvela kuJehova. Verse 8 usizo lwami luvela kuJehova wenzile izulu nomhlaba. Ngase ngizwa iphimbo from within. Let it help, Lord. Siza Nkosi. Sithola lamazwi amangalisayo esiwathola encwadini yamaHubo. AmaHubo incwadi ende kakhulu. Sizokhumbula ukuthi eBhayibhelini kukhona incwadi zokuqala ezu5 abazibiza ngokuthi iPentateuch, bese kuba khona incwadi zabaprofeti. Phakathi kwazo kukhona lezi okuthiwa abaprofeti abancane nabaprofeti abakhulu. Laba abancane akushiwo ukuthi abaprofeti abancane ngoba imessage yabo incane, kodwa kuthiwa abaprofeti abancane ngenxa yevolume yomsebenzi abawulethileyo noma iprofeti volume ubuningi. Bese kuba khona ke ezinye incwadi okuthiwa ama poetical books then before siye kulezi eze testament elisha. Ama poetical books ilezi ezikhuluma kungazathi imessage yakhona kufanele ize kungazathi ilokhu zipoem. Twinkle twinkle little star. Ekhumbula leso zinto kuleo poem bese uthola umlayezo. Kukhona ke incwadi ezitholakala phansi kwalezo kuthiwa ama poetical books. Yenye yazo incwadi yamaHubo, incwadi yezaga, incwadi kaJobe, mhlambe nezinye ezimbalwa. Kodwa encwadini yamaHubo kukhona iqoqo lamaHubo ahutshwa abantu abathile. Uma uzofunda kahle history khona amaHubo abhalwe uMoses. Abanye bazi ukuthi uMoses wayeqhamuka from a priestly family, a musical family. Mhlambe uzokhumbula ukuthi mhlabe eqedwe kuwela ulwandle olubomvu usisi wakhe uMoses owadonsa isigubhu wasishaya wacula iculo angakaregister naphansi laliqhamuka kumoya ngenxa yesimo ayebona uNkulunkulu esebenza ngaso. So uMoses wayeqhamuka kuleyo family yengakho ke kukhona amanye amaHubo abhalwe uye khona la. If besizohlala ubusuku bonke bese ngawalanda amanye awo abhalwe uMoses encwadini yamaHubo. But amanye abhalwa amadodana kaKhora. uKhora sizokhumbula ukuthi kwakungomunye owayekade elida iworship bengamalevi kanye naboDothan. Kuthiwa ke babe kade bekhonza phambi kaNkulunkulu ngendlela yokuthi besakhonza ngelinye ilanga kwavela impakamo kubo. Sonke isikhathi indumiso ikwenza ufile enye into bese ungaze udideke ugibela ifu ongesilone lakho. noSathane kwamenza
kwangaqali ngabo Khora noDothani. Uma kubenza lithi iBhayibheli babhekana noMoses bathi Moses uNkulunkulu angeke akhulume ngawe wedwa ngakhuluma nangathi. And lithi iBhayibheli ke uNkulunkulu wehla ezulwini wavula ithuna khona la ebukhoneni benkosi bafa bangcwatshwa khona lapho bengcwatshwa inkazimulo. Khora noDothani but akugcinanga bona bodwa abafa lapho kwafa namadodana abo ukuze kungasali lutho oluthi bona endlini kaNkulunkulu. Kuthiwa ke laba abanye ababili babe kade bengekho endlini kaNkulunkulu ngenxa ukuthi babe rebellious. When you read history kuthiwa babe rebellious. Bathi ukuzwa ukuthi ubaba wabo kanye nomngani wakhe uDothani bafele lapha ya ngenxa yokuthi bese bebhekene nenceku kaNkulunkulu. Kuthiwa labafana babuya basebe resume noma bathathela inkonzo kababa wabo besuka ngaphandle mhlambe babefike bephuzile sebezwe into eyenzeke kubaba wabo base bethi uma lento lena ikhona ayehlele nakithi. These rebellious boys uma sebebuya base bebhala ke amanye amaculo abawabhala afakwa khona la. Amanye amaculo abawabhalile yilawa abuza uNkulunkulu ukuthi uma wavula ulwandle, uma wondla abantu ngemana ehlane, uphi uma sekunje. Babhale lolo hlobo lwamahubo oluthi sifuna inkazimulo kaNkulunkulu back to us. Uma ke bewabhalile lamahubo abhalwa khona la akhona kuyo lencwadi. Kodwa ke leli esilifundayo libhalwe uDavide. uDavide uma ebhala ubhala through experience. Uma elibhala leli ulibhala ngokwe experience yakhe. Uthi ngizophakamisela amehlo ami ezintabeni usizo lwami lovela phina. Mhlambe ukuze sili understand kahle kufanele sike silanda ukuthi ungubani uDavide udlulephi. Yiziphi izinto ezi-inspire uDavide ukuthi ahlabelele ihubo elifana naleli. uDavide ke bantwana benkosi kwakuyindodana yokugcina kaJese ayithola ebudaleni bakhe. Uma uzofunda incwadi yamahubo ikimveze sengazathi uDavide wakwaba rejected somehow. Yingakho uzothola uma ehlabelela kwelinye lamahubo athi ubaba nomama bangilahlile kodwa uJehova waqosha. Sengazathi le ndoda yakhe yaba rejected somehow. Ngoba kwesinye isikhathi angeke ube nengoma uma ungakaze udlule kwezinye zezimo. Ezinye zezimo udlula kuzo ukuze umazi ngokwesambulo indlela avele ngayo esimeni obudlula kuso. So simuzwa ethi uJehova ungixoshile wangixosha, uJehova wangixosha ngilahliwe. Uyabona ukuthi uDavide it's one of the men owaziyo how to bounce back. How to bounce back. La khona isimo sikulahle ngemuva komhlaba.
kodwa uJehova ukulanda ngemuva komhlaba akubuyisele ngaphambili komhlaba. This man knows how to bounce back. Yakwazi ukubuyela. Ingakho mayisehlabelela ko chapter 23 kuwo lamahubo athi uJehova umalusi wami angikweswela, uyangilalisa emadlelweni ahlaza, abuyisa he restore ngoba uyakwazi ukulanda ngalela ulahlwe khona akubuyisele la ukufanele uphile khona. This man knows how to be rejected. But number 2, uDavid uma uzofunda kahle iBhayibheli wagcotshwa kathathu. Uyabona bonke abantu bagcotshwe one but yena ugcotshwe kathathu. Ufike wagcotshwa phambi kwefamily yakhe. Kodwa nisekhona bazalwane, wagcotshwa phambi komndeni wakhe. In other words, ugcobo lwamphakamisa phakathi komndeni wakhe. Akaphakanyiswanga nje ngaphandle, kodwa waqale waphakama emndenini wakhe, wagcotshwa emndenini wakhe. But uma egejwa uSawuli ngomkhonto, this man ubone izinto ezimangalisa, egejwa uSawuli ngomkhonto. Ugejwa uSawuli ngomkhonto nje, ubekade eshaya ugubhu kubaleka amadimoni kuSawuli. Yabona kubaleka amadimoni wayixosha umkhonto efuna ukugwaza umuntu onogcobo lokubalekisa amadimoni akhe. Ngoba sometimes ukuthi ugcotshiwe kukuvusela abantu ugcobo lukuvusela abantu olubasizile, kodwa lukuvusele bona labo bantu bafuna ukuqiba ngomkhonto. uDavid uma eqeda ukuqitshwa ngomkhonto wabaleka. Lithi iBhayibheli esabaleka wayiselandelwa izizwe eziwu2, isizwe sakaBenjamin nesizwe samaJuda. Uma bemlandela, lithi iBhayibheli bafike bamgcoba waba inkosi yezizwe eziwu2. Uqale waba wagcotshelwa ifamily, but number 2 wagcotshelwa izizwe eziwu2. But lithi iBhayibheli uma eseshonile isifile inkosi, kuyashiwo ukuthi inkosi iyafa kama isikhotheme. Asingakhulumi ulimi olungekho, inyanga yelimi le. Angithi kunjalo. Uma inkosi isikhotheme, lithi iBhayibheli wabuya wonke uIsrael, wabuya kuDavide, wakhuphukela eHebron. La khona bafike bamgcoba uDavide. Uma bemgcoba uDavide, bazalwane, lithi iBhayibheli wababuza ukuthi nize ngesihle noma nize ngempi na? Bathi size ukuzosiza, size singabakho. Nisekhona bazalwane. But uDavid wagcotshwa kathathu. What? Lento okuthiwa it's an abnormal anointing. But every level of anointing ihamba nezinto zakhona. Kodwa nisekhona bazalwane. Yonke level yogcobo ihamba nezinto zakhona. Uma egcotshwa kwifamily walandwa, praise God, walandwa ehlane, wabuyiswa ekhaya, because uphondo namafutha lwalunqaba ukungena ukwehlela noma kubani. Lithi iBhayibheli wathi uNkulunkulu hamba uye endlini kaJese ufike ungigcobele lo engimkhethile. Nginomuntu engimkhethileyo endlini kaJese. Lithi iBhayibheli badlula omunye kuthiwa wadlula, yabona le genge eliftayo, yabona ebukeka kahle, wathi mayiqhamuka wathi uSamuel, hayi nanga ogcotshiweyo uphambi kwami. Wathi uNkulunkulu, no, angibuki ngaphandle, mina ngibuka ngaphakathi.
You see, but masebephelile bonke wabuza ukuthi aphelile inamadodana. Lithi izwi lenkosi wayesethi uJese aphelile amadodana kodwa khona umfana. Aphelile amadodana kodwa khona bani? Umfana. Ikhona ke into ephezulu kwabafana. Oh yes, angazi noma ngayikhuluma le. Uthi bakhona nje intonyana ephezulu kwabafana mabe sendaweni right noNkulunkulu. Uyabona noJesu kwathi wafundisa kusukela ekseni laze layoshona ilanga abantu balamba kodwa kukhona umfana owayephethe nje isikhaftini ngoba uyabona bazalwane kuke kudlule bonke abafanele kodwa kube khona umfana. Lithi ke izwi likaNkulunkulu angifuni ukuduka nomfana manje. Angifuni ukuduka nomfana. Ake sibambe leli verse. Lithi iBhayibheli kuthe watakalandwe waqhamuka uDavid. Waqhamuka enuka izimbuzi. Enephunga lasendle. Kwasho ukuthi uyabona bazalwane uma uNkulunkulu ekukhethile akunandaba ukuthi iphunga lakho belithini iphunga lala ovela khona ngoba sonke njengoba sila sinephunga lala sivela khona kodwa uNkulunkulu usigobe sinamaphunga esindawo esivele kuzo. Lithi iBhayibheli wathi uNkulunkulu uye kuthe uma ethi uye lithi izwi lenkosi wayese eguqiswa phansi ke wagcotshwa. Uthi ke umethula ubufakazi bakhe ngogcobo. Uthi kwathi uma amafutha ehla uthi ngezwe amandla. Kwehla amafutha ngezwe amandla. But you see bazalwane ugcobo lwefamily kwesinye isikhathi lokuvusela ukuthi kwifamily kwesinye isikhathi kungabonakala ukuthi ikhona ngempela lento. Uma kukhona abantu abanzima ukuthi ubaconvince ukuthi uNkulunkulu khona into ayenze kuwe ifamily yakho. Ayikho into enzima njengokuthi ifamily ikwamukele uma ikubona ukuthi uyitholile lento ikwamukele at the go. Baqale babe nemibuzo abanayo. Singalahleki bazalwane sithi usizo oluvela kuNkulunkulu. But iBhayibheli lithi uma uyabona every time umuntu egcotshwa kuba khona idirection ukuthi sekuzokwenzekani makusuka la. Kodwa yena kwagcotshwa nje noSamuel wayengayi understand letho wathatha uphondo lwakhe namafutha akhe wayihambela akabe sabatshela idirection yalogcobo. Nobaba akayi understand lento nabafowabo ngiyacabanga bafyuma ukuthi yini kugcotshwa umfana omncane. But umfana ngenxa ukuthi ke manje there is no direction wabuyela khona endle. Kodwa nangu uNkulunkulu ohlakaniphileyo. uNkulunkulu wazi ukuthi lizoba khona ibhere izoba khona ingonyama kodwa wakubamba kancane ukuze kwehle ugcobo before ahlangane nalezi zinto. Uhlakaniphile uNkulunkulu kukhona izinto azidedela emva kokuba kukhona into yaphezulu osewuyitholile. Uyabona kukhona izinto ezithi mazikwehlela manje uthi kazi ngabe kwabanjani ukuba lezi zinto zangehlela ngingakahlangani noJesu. Ngenxa ukuthi uNkulunkulu ekuhlakanipheni kwakho okuphakemeyo ukayibambe ezinye izinto uze wena uhlangane naye mawuqeda ukuhlangana naye bese eyidedela. Lafika ibhere kwasho ukuthi lifika late lifika sekufika ugcobo. Yafika ingonyama kwasho ukuthi ifika late ngoba sekufike ini bazalwane ugcobo. But you know every anointing ihambisana nezinto zakhona. Ihambisana nezinto zakhona. But now uma uzobheka lolugcobo uma esebuya lapha endle eseqeda ukubulala ibhere because le chapter 121 ubhalwe
lapha nesikhathi ezohlangana nebhere. Now uma ebhekene Jesus Christ nisekhona kodwa ngizwe ngathi niyangiphunyuka nje ningangiphunyuka bantwana beNkosi ngiyanizwa niyaphunyuka manje. You see leli hubo libhalwe ngalesi sikhathi ezobhekana nebhere. So now uDavid uma esebuyela wabuyela esenogcobo. Uma esebuyela enogcobo, one of the things bazalwane ezenzeka yikuthi kufike ibhere. Kwasho ukuthi selifike uDavide esegcotshiwe. Nazi izinto ezimbalwa engifuna uyibambe ukuthi ugcobo makukhona ugcobo phezulu kwempilo yakho noma yini ozohlangana nayo isuka isiyilate uma sekufika ugcobo. Lithi iBhayibheli kwathe ngezwe amaFilisti ukuthi uDavide unjani ugcotshiwe. Lithi iBhayibheli banyuka ukuyolwa kanye naye kodwa babengazi ukuthi sebe late. Lithi izwi lenkosi wathi uNkulunkulu hlala phansi kwesihlahla samajikijolo. Hayi ngoba uNkulunkulu wathi hlala phansi kwesihlahla samajikijolo uzozwa ngomsindo mina ngoba sengiqedile. Ngenxa ukuthi kusuke kwafika amaFilisti afika sekukhona ugcobo. Ugcobo lwenza ukwazi ukubhekana nekusasa lakho. Ugcobo lwenza ukwazi ukubhekana nezinto ebezikade ziyinkinga empilweni yakho. uDavid uhlabelela leli hubo sengiyohlala phansi. You see uDavid esegcotshiwe ebuyela lapha kuthiwa ke kaIsrael mawufunda ihistory yakhona kuthiwa uma abafana abancane uma beluse izimvu belapha ethafeni kwakuthi obaba babo bahlale lapha phezulu entabeni. Kuthi uma behleli lapha phansi abafana abancane kuthi abafowabo abadala bona bahlale lapha entabeni ukuze uma abafana abancane behlangana nezinto eziyingozi ethafeni baphakamisa amehlo abo babhekise entabeni. Ngamanye amagama labafana abancane babethi beluse lapha phansi bazi kodwa ukuthi usizo lwethu luvela lapha entabeni because obaba nabafowethu abadala balapha phezulu entabeni. But uDavid kwangenjalo ubaba wakhe wayemkhiphe yedwa abafowabo bemkhiphe yedwa eyedwa ethafeni ungekho muntu entabeni. Kuthiwa uma qhamuka ibhere libhodla abanye abafana babheka babiza baba babo abanye abafana babiza obhuti baba abadala. Wathi uDavid ubaba usele emuva nomama usele emuva but nevertheless ngizobheka nami entabeni. Ubaba ungikhiphe ngedwa abafowethu bangikhiphe ngedwa kodwa khona uJehova kukhona ubaba obaba okhona phezulu entabeni kukhona ubhuti omdala wobhuti abadala okhona entabeni noma ubaba nomama wenyama bengekho kodwa nami ngizophakamisa amehlo ami ezintabeni ngoba usizo lwami luvela kuye. Uyamdescribe uyamchaza mayisemchaza uma semchaza uthi ubaba wami ongizele usele ekhaya abafowethu engikhule phansi kwabo basele ekhaya kodwa khona uJehova. Number 1 umemchaza uthi umdali
wezulu nomhlaba. Ngamanye amagama noma abenyama besele mina la entabeni yami kukuphi kanti la? Entabeni kukhona umdali wezulu nomhlaba. Abe siyamchaza ukuthi yini akwazi ukuyenza. Uthi akayikuvuma unyawo lwakho lushelele. Abe sethola undu Israel akozeli akalali. Alondu Israeli akozeli akalali. Kwase kwathi ngithi unguye izolo, unguye namhlanje, unguye kusuku bephakade, unguye owayekhona nokhona nozoba khona phakade naphakade. Athi uDavide mayihlabele athi he is the rose of Sharon, the brighter than the morning star. Siyadlula zonke izinto kodwa lo Jehova akadluli, umile kuze kube phakade. Usizo lwesikhashana lusele ekhaya kodwa usizo lwaphakade yilona enginalo la entabeni. Ngizwa omunye ehlabela uthi umsindiso nami la ihlane ngiyagcinwa noma ungathini ungisithe esifungufukwini because yena usizo lwaphakade. Usizo lwaphakade. Babumthiya kube South Africa kodwa usekhona uJehova wethu. Ake ngikhulume babumeya ukuthi kubi uma nihamba la nani nihamba ningazazi noma niphephile noma nobuya emakhaya kodwa usekhona usizo lwaphakade ongayikuvuma. Sizothandaza manje, sizothandaza. Uthi usiza impela nasekuhluphekile. Ayakaguquki, uyizolo, uye namhlanje, uye kube phakade. Nakule generation ayonakele kanjena usenguye, useusizo. Ba-rape aba-rape kodwa usizo uyakwazi ukukhipha abantu emgodini wokufa. He's the one. Siphakamisa amehlo. Siyabonga amadlokovu nekomiti lakho ukuthi sithola ithuba ebusuku sizophakamisa amehlo sithi Jehova uyayibona iSouth Africa yakithi, uyalibona ilabo ibandla liphola, uyabona amandla engasekho kodwa wena Jehova usenjalo kuleyo ndaba. Ngiphakamisela amehlo ami ezindabeni. As I close, enye izinto eyenza uDavide abe ngenye yamakhosi ahlukile kuwo wonke amakhosi yikuthi he was a prayerful somebody. Basalona akekho umuntu ongaphumelela kulesi sikhathi esiphila kuso uma wena ungathandazi. Hani sekhona basalwana, umthandazo is the core. It's the core. Elinye ilanga bake
honey, can you see it? Can you see it a little bit? Can I take 5 minutes of your time? Oh God. Oh God. Oh God. Uma sikhuluma ngomthandazo. It's one of the powerful things. Ofuneka uma ufuna ukwazi kahle. You go into the book of Luke, chapter 11. Lithi iBhayibheli umeqeda ukuthandaza uJesu. Abafundi beza kuye. Bafike bathi sifundise ukuthandaza. Amanye amagama emthandazweni asifathuze nje. Uthi mkangandi wendlela ebheke eJerusalem. You see, awuzazi ukuthi sileve simhlophe esilela amazolo. No, ayihambi kanjalo. Sifundise ukuthandaza. Sifundise Nkosi ukuthandaza. You see uJesu ke uthi uma nithandaza anothandaza kanje. Nisekhona bazalwane. Akusiwona umthandazo omkhulu lo. Kwakuyi-pattern yomthandazo. Uthi manithandaza anothandaza kanje. Number 1, uthi anothi baba wethu osezulwini. In other words, usho ukuthi have a relationship with the Father. Awazi kuza uNkulunkulu bese uthi sikoloza simehla bomvu ubaba wakho. Angathini ubaba wakho mawungeza kuye ufika uthi hawe sikoloza simehla bomvu. Uthi manithandaza anothandaza kanje. Our Father. In other words, it's our Father. Uma sihlangene la, we must know that uNkulunkulu is our Father. We have a relationship. But number 2, uthi anothi hallowed be thy name. Sekuyi worship. I-worship bazalwane is more powerful than what we think. Akusikho nje lokho ukuthi abantu bazohlabelela baphakamise izandla bayilahle phezulu bese kuthiwa i-worship. But i-worship, it's when you look at him and then uma umtshela lento oyibonayo yena uphendula at the same time. Athi lento oyibona kimi ingeyakho nawe. In other words, when we worship, we get the time to exchange. Ufika la khona sikwazi uku-exchange noNkulunkulu ama-characters akhe. Athi ohlabelelayo mayihlabelela athi unamandla wena mina nginawo. Yabona ngamanye amagama mayimbheka unamandla abesethi mina nginawo. Abesethi uNkulunkulu yes awunawo, but let the weak say I'm strong. Ngamanye amagama usho ukuthi la mandla wabona kimi angaba nawe. Hallowed be thy name. Uma esethi thy kingdom come, akasho ukuthi izulu alehle. Uthi ikingdom yasezulwini ayehle ibe phakathi kwethu. Enye izinto ofanele sikholo le bafundisi bami ukuthi njengoba sothandaza nje la ikingdom iphakathi kwethu. Kungenzeka ungayiboni, kungenzeka ungayifili lento, kodwa ayihambi lento ngokubona, ayihambi ngemizwa lento, ihamba ngokukholwa lento. Hamba ngokholwa. Yikho athi uJesu ngikuthandazele ukuthi ukukholwa hayi bazalwane ngoba ukukholwa. But uma eqeda ukuthi anokhuleka kanje abese ngena kwi-higher dimension, athi ukhona yena umuntu oyakuba nomhlobo ovele ezweni elikude afike ebusuku
abesethi ongaphakathi angikwazi ukukuvulela ngoba sengilele nengane zami. I got to say, that's the higher level of prayer. Abesethi kodwa ngenxa yobuhlobo, ngenxa yani noma ngabe uselele uzovuka ngenxa yobuhlobo. But number 2 uthi ngenxa yokukhongisisa kwakho. Amanye amagama, when we come to prayer kufanele sidepende kwi-relationship. Uma i-relationship right, we have to pray and never stop until something happens. Uma i-relationship yakhe ngekho, lungisa i-relationship, lungisa ubudlelwano. Nasebusuku la kungenzeka ukuthi hayi nginobudlelwano nesonto mina, kodwa nginabo ubudlelwano naye. Uyabona ke uma ungenabo ubudlelwane naye uthi uyaphusha uphelelwe ngamandla. Kodwa umuntu onobudlelwano uncika ebudlelwaneni abese eyaphusha. Lithi ngenxa yokukhongisisa kwakhe uzokhongisisa. Lento ukuthi ukukhongisisa is to persist. You persist until you get the answer. Amanye amagama kufanele sike sifike la entabeni singehli singayitholanga answer. That is to persist. Akusiyona into yangolwesihlanu nangomgqibelo. Uma sikhuluma ngokupersist kufuneka sike sifike sihlale nje, sihlale simbheke. Awunanti ithemba laba bendulo balibheka laze laphumela obala. Sike sihlale sipersiste, siwasha amagama wodwa, siwasho size simuzwe khuluma. I-relationship is the strength of prayer. The strength of prayer. But you know, into eyenza uDavid ahlabelele kanje. You got this man was a prayerful somebody. Was a prayerful somebody. Elinye ilanga umethandaza kumahubo 91. Ngoba lelo hubo umthandazo. Lo mthandazo la khona athi mayembheka amtshela ukuthi hayi izitha zoqhamuka ngendlela eyodwa. Kodwa ngamanye amagama, he is telling God how to act in his life. Uthi mina uNkulunkulu, this is what I want. In closing, David was a prayerful somebody in such a way that enye izinto adume ngazo ngesikhathi esahamba namadoda awu 300. Let me close. Esahamba namadoda awu 300 babe kwelinye idolobha okuthiwa iZiklag. Uma bekuleli idolobha okuthiwa iZiklag, iBhayibheli lithi baphuma edolobheni bashiya amakhosikazi nezingane. Uma beshiya amakhosikazi nezingane, angazi babe yaphi. Bible does not tell us. But lithi iBhayibheli uDavid kuthe mabebuya babona iZiklag lisha. Amanye amagama bafica umlotha la kufanele ngabe khona bekunembisi. Asikaboni ngoba asikaboni South Africa iba umlotha. But wafika sekumlotha. Amakhosikazi nezingane kuthathiwe. Uma befika bethathiwe labantu, lithi iBhayibheli bakhala kwaze kwaphela amandla okhala. That is how deep their prayer was. Bathandaza kwaze kwaphela amazwi okuthandaza. Are you still with me? So uma belokhu bethandaza kanjalo, lithi iBhayibheli avuka la amanye amadoda athi, David, ingane zethu namakhosikazi ethu abekho ngenxa yakho. But uma uzocabanga nje kahle, bonke babe na 111 khosikazi. uDavid wayena 2.
kusho ukuthi umuntu owayelahlekelwe kakhulu. Ungasho kanjani kumuntu olahlekelwe 2 wena ulahlekelwe 1 ukuthi ngilahlekelwe ngenxa yakho? Lithi iBhayibheli ngesikhathi bethi silahleke, lithi iBhayibheli bafuna ukumbamba wavele wehlele ethempelini because he knew how to went into the temple. Kuthe mayifika ethempelini, lithi iBhayibheli weza ukuthi akusesona isikhathi sokuthandaza kuze kuphele amandla okuthandaza, sekuyisikhathi sendumiso. Aleso sikhathi kwakuba khona amakhosi, kube khona abapriest. Abapriest babegqoka ama effort, ingubo zabapriest zokudumisa. Inkosi yayingavunyelwe ukugqoka leyo ngubo, but uDavid wathi give me the effort. He switched from the kingship to priesthood. What my switcher egqoka ingubo yabapriest wayesesondela ngeworship uNkulunkulu. Wangasondela njengendoda elahlekelwe abafazi nezingane, wasondela njengomdumisi. Because mawudumisa kufanele ukukhohlwe into ekulahlekela, ukhohlwe izo zonke izinto ezikwehlela, ukhohlwe izo zonke izinto. Sondela as a worshipper. What my sondela wadumisa kuthe mayiqeda ukudumisa wayesembuza uNkulunkulu, what ngenze nje? Should I pursue them? Ngakwazi ukubalandela. Wathi uNkulunkulu yes, ungabalandela. Wathi ngizobabamba yini na? Wathi uNkulunkulu yebo, uzobabamba. And second, what can I recover all? Wathi uNkulunkulu yes, you will recover all. Wayesesuka emthandazweni nasendumisweni, wasuka esenesiqiniseko sezwi lokuthi akaphesuwe, akabalandele. Wayilandela izitha zakhe noma ngabe zase zigwinyile izinto zakhe, zasingena chance, because wayesethe uNkulunkulu balandele, uzobafika, you will recover all. Ngaprofeta kodwa kule ndawo, ngaprofeta ukuthi asinandaba silahlekelwe yini, kodwa ngizwi livela phezulu ukuthi ibandla alisukume lilandele izinto ezilahlekileyo, lizoyifika and recover all. Oh, it's time to recover everything. This David, uDavid wayeyindoda eyazi umthandazo, eyazi worship. But before that, wake wabona ibhere, wabona uNkulunkulu, wabona ingonyama, wabona uNkulunkulu. Wathi ibhere liyabonakala kodwa khona uJehova ongabonakala. Hey bandla likaJesu, khona uNkulunkulu akabonakali. Engathi ngake ngithola ithuba ngikhulume kupresident wakithi ukuthi lusekhona usizo. Asikho nesidingo solukelo ke ugijima eqolisa zonke indawo, hambe uqolisa, hambe eqolisa. Kufanele abhekele phezulu. Akuzukusiza ukuqolisa eNigeria, akuzukusiza ukuqolisa kumaZimbabwe, akuzusiza ukuqolisa. Kufanele sibheke phezulu. Iphakamisela amehlo ami ezindabeni. Usekhona uNkulunkulu, akashintshi. Kushintsha abantu kodwa yena akashintshi. Lusekhona usizo, lusekhona usizo. Asimeni ngeenyawo. Iphakamise lamehlo ami ku websites. Oh
ngizolibonga uNkulunkulu kule ndawo lusekhona usizo. Oh Nkosi. Hallelujah. Lusekhona usizo. Oh uNkulunkulu. Usizo lusekhona ebusuku. Sesiyathandaza khona manje. Hallelujah. Umoya ingcwele into lekhayibilisela phakathi emoyeni wami into ethi lusekhona usizo. Kunabantu esinabo namhlanje la ufanele sithandazeni nabo special. Ubudlelwane babo obulimele. Noma uphusha yedwa. Kulimala ubudlelwane. Kanti mina uNkulunkulu ngimuzwe kahle. Ukuthi lento yethuka izilunge kahle aqina ubudlelwane eqala. Ukuze noma manje uNkulunkulu mekhuluma lapha ngihleli lapha ya ngihlushwa into ethi kunabantu okulimela ubudlelwane. Ngoba uma uSathane efuna ukuqeda nya akadili nenye into udilwa nobudlelwane. Uthosa kune disconnection. Ubaba kusayena ubaba wethu. Sesihlakazeka siphindele emakhaya izinto zethu singayibambanga. Kodwa ngizwe uNkulunkulu ekhuluma namhlanje ukuthi usekhona usizo. Sibonga ukukhonza uNkulunkulu ongezelo ongelala. Sibonga ukukhonza uNkulunkulu ongasideli. Ukube besaba nama choices abanye uNkulunkulu ngabe siyihlane. Ngabe siyihlazo. Sibonga uNkulunkulu ukukhonza uNkulunkulu ongaphelelwa. Bese ngathandaza yini namhlanje. Kodwa ngicela ukuthandaza singakakhuleki sonke ngikhuleke nalobu muntu. Othi umpostoli umbuyazi uNkulunkulu ukhulume nami namhlanje. Ngicela kubuye ubudlelwane. Into elimele kakhulu njoba ngize entabeni nje. Omunye uthi ngize ngidonsa. Ngizofuna ichance nje yokugcina mhlawumbe khona into engaphindi inyakazisa into yami yakanyakaza before ngoba ngazi ukuthi kuthula yonke into. Kodwa uthi umoya ingcwele lusekhona usizo. Lusekhona usizo. Ukhona nomuntu ebesingakhuleka naye very special. Ngiyazi ukuthi mhlawumbe sibaningi kakhulu. Othi impostoli ngicela ukuthi nithandaze namba. Ubudlelwane belimele. Uyazi khona umuntu othi la akayizwa into ezwa yithi sonke la. Uzwe into ehlukile njengoba ngikhuluma nje. Uthi ngiyopha
ngilambile ngomile, ngilambela uNkulunkulu engangahlangana naye. Kuyo yonke imeso usathana kawayenza empilweni yami ukuphazamisa ubudlelwane ebamnayo. Phazamisa ubudlelwane, phazamisa ubudlelwane. Phazamisa ubudlelwane. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Kulungile kunye noma ngabuya kusasa kodwa khona kuphuthuma namuhla ubudlelwane. Lusekhona usizo. Lusekhona usizo. Lusekhona. Lusekhona. Lusekhona usizo. Lusekhona usizo. Usathana wazi kahle usuka ngakaqala ukulwa uma ubudlelwane buse on. Noma esinye izinto ayinganyakaziseka kodwa ubudlelwane noma ungakanyakaziseki akakaqala ukunyakazisa izinto. Devil knows. Kodwa Nkosi yami. Into engiyibonisa uNkulunkulu la iyangithobisa, ngibona abantu bekhala inyembezi.